Namhlanje sikupha umkhoswani kwanje. Umkhoswani wani hangi akopela kulunga wani okwenyuselwa akona okunyuka uJesu kuphela wanyuka unyuka ngamandla akho uMaria wenyuswa ngamandla kaNkulunkulu uJesu wanyuka ngoba uNkulunkulu siyayidwebela le okay siyabonga ke enyuswa umzimba nomphefumulo eyingqalabutho ngoba nathi kumvumo ukholo lapha ngasigcineni sithi ngiyakholwa ebandleni elingcwele qhubeka hlangana ukuvuka kwani ukuthi imizimba yethu noma izotshalwa emhlabathini ibole kodwa iyovuka ngelinye ilanga iye ezulwini ngazi noma abadala abasakhumbula khona iculela liculwa kuqala elithi imizimba yabacwabileyo yaphumula ngoxolo khona abasalikhumbula leyo xolo ngiyakhumbula siwabuyiseni lamaculo ngoba sifundisa into eyubukhatholika lawe siwathandayo sengithi ke manje anginandaba nokudansa kweni kodwa dansani ngawasekhatholika okungcono mhlawumbe ningabe nisacula ngale ndlela imiphefumulo manithi imiphefumulo yabacwebileyo dansela ningaze niyozingela ukudansa kula amanye amaculo angathi shu ize ngigide ninicula umbhedo bakithi simi etoritani abanye bayawe awuweli ngani wena upapa ke memezela lo mkhosi njengemfundiso nqangi ebandla imfundiso engagejile imfundiso ekumele wonke umuntu oyikhatholika kumele ayikholwe wathi ngamandla ethu njengabelusi bebandla ezishwena siyasho ukuthi ongakholwa ukuthi uMaria wenyuselwa ezulwini umzimba nomphefumulo usezikhiphile esibayeni samakhatholika nansi ke indaba engifuna ukukhuluma ngayo ngifuna ukukhuluma ngokunyuselwa kaMaria ezulwini nani izongiconfuse lento ngonifundisa ninabantwana amanifuna ukulalela isogogo ngiye ku Facebook yami Father Smilo Mngadi ngizothola ivideo engiyenza izolo ngifundisa 20 minutes okufundisa ngaleyo nto anginasikhathi ke manje ngoba vele ngizokhohlwa maniphuma nithole leyo video ku YouTube thatha ilink nibuye nilalelise umama nginamadatha nesikhathi khona nizoyiqonda kodwa ke manje ngifuna ukukhuluma okokuqala number 1 ukuba sesibayeni sebandla iculo le khona iculo manje amaculo ke sibuye sicula amavesi okuqala bese amavesi okugcina sigcine singawazwanga qala ngizwile nakashembe manje siqala kwathiwa unqanyula ushembe ngase ekhaya khona inhloko zami ezushembe kwathiwa nje amavesi ashiwo ngisho ngaba u25 kodwa ayisebeyanqamula manje ake sivule iculo unumber 66 ngeke silicule so noma somcula ngoba somcula 66 bandla elikulo lonke liculwa ngesikhathi sokuvuka bandla elikulo lonke 66 yalithola 66 ivesi lokugcina solicula khona manje kodwa siqale sililalela asilifundeni sonke kanye khona solikhumbula ivesi lokugcina number 5 verse number 5 qala ngokuthi Jesu londi ibandla linga siqaleni phansi ke sisho ngathi siyafunda ngempela ke manje shoni kakhulu ke ngathi ingane zesikole ngabo kuba mngani wami banencwadi ngabe bayimemeza kahle le ndaba ashoni ke Jesu
Ngiyabonga. Hayi ngasingabe sisalicula. Niyayazi kodwa ithuni yakho. Jesu londi bandla lakho lingashwabade lwalutho yenzu ba thina zivusisazisele sibaya esibiwe ngalegazi lemitha yakho yonke mawutu swenjalo o Jesu o Kristo o mawutu so kumele siqiniseke ukuthi masithi ngomlomo samakatholika siyasihlonipha isibaya aseqeli ngale kwaso yikhona ngoba isibaya sinye ngumalo simunye wethu sonke. So kunezinto ezenza umuntu abe yikatholika. Amen. Ezimenza abe yikatholika. Abaningi benu bashadile kodwa abanye benu bagcina ngokubhala. Abacacanga, ababanga, abacholwanga ngenyongo. Babonakala behome sisizibani. Kanti amathongo ababona njengentombazane eqashiwe igeli elisebenzayo eselizala nezingane la egcekeni. Angithi kunjalo ngesiZulu. Kodwa bangaphandle nayo uzazasho ngesichoko esikhulu uqhosha lokhu nguMessi Zuma webhatata. Ntombazane nje yafika. So nasebukatholikeni ke zithandwa zami akwanele ukuthi ngikatholika. Zenziwa inzonke izinto ezihambelana nobukatholika. Ukuthi uPapa ongakholwa ukuthi uMaria wenyu uselwezulwini useyikhiphile ebunyeni bobukatholika esibongweni sobukatholika. Ake sibheke lezi ezinye ke ngokusheshsha ngoba leyo vela amsho asinankinga na. Asiqale emthethweni yebandla ngokusheshsha. Yiya emiseni ngamasonto emamiseni. So ke nina ninacala ngoba yibandla elingakwazi ukuletha imisa wonke amasonto la, okay? Kodwa ibandla liyakwazi ukuthi ngesonto lesithathu enyangeni lilethe imisa la. So ke umuntu ngempela ufuna ukugcina umthetho webandla uzoxeka la noma ukhuluma nomuntu uthi isonto lesithathu mlingane. Nayizindaba athi umlingani nje mekwathi hayi sicela ukuletha umbondo noma emndenini ekuthiwa gijima ekhalendeni. Hayi sonto lesithathu lelimisa ngiyinjalo ngamasonto kodwa selize kanye kusho manje sengizokweqiwa kusho mangigcine njengoba kuAugust nje ngingayi ngoSeptember mangaki lamasonto ngingayi weJesu. Yayibona indaba. So mawukwenza unganaki lokhu uzibiza ngikatholika kodwa amathonga akakubona uyikatholika. Bese kuqhutshekwa kuthiwa zila inyama, zila ukudla, zila inyama ngezinsuku iziphi lezo insuku? Kathi yokushawu. Iziphi ezisibili hayi ngigudike nina niyashesha. Yabona ngifika late ngilitshaziswa laba bengangiphenduli. Yiphi enye inkathi futhi okuzilwa ngayo? Inkathi yokuhlawula niqinisile. Yeah. La khona ngolesihlanu bakhona kumele uzile impela udle ilanga maliphuma lingakaphuma uzudle selishonile phakathi nosuku.
ngezinye insuku uyayinqabela bese kuthiwa kwesithathu vuma izono zakho umpriest ovunyelwe ongenani kwadlula unyaka ungavumanga nje mfethu sekukhona into engahambi kahle okay ke khona leli demoni elifikile ke lithi akuvumi ukufata ngoba uzokhumbula nginandaba ke naloko ufata wami ngifuna ukukhuluma ngalo nokukhuluma ngayo ilanga ngenesikhathi sayo so kusho ukuthi kusobala ke wena kumele uyekhevela khona uzovuma kufata ongamazi ngoba uzophela unyaka ungavumanga phela ngoba lo wakho uyamsaba ngiyayibona so uyabona ke manje makuthiwa ikhevela lenhliziyo ngoJuni kuthiwa ikhevela lika Ana ngoMeyi wena usale intweni eziningi awusali nje kuyena ekhevela kuphela sewuphule nomthetho usuthi ngiyikatholika ungelona ngoba uyaphela unyaka ungavumanga yayizwa indaba mesizuma ongaziwa kubonakala intombazane nje eyigele ezala izingane la egcikeni izingane ezingcono zona zisiwe emsamo kwakho imbeleke ezala ekhaya wena ongenwa la ekhaya hayi lula ke lesiyenza sonke yamkela iCommunion ongenani hayi hayi ke lapho ke hayi siphasa sonke ke lapho uzanini nonke amen bese kuthiwa khiphela hayi niyazama la ekhaya bandla hayi niyazama ke nishayile izandla qhubeke kanjalo nje nisame kanjalo thiwa ungashadi nomuntu ongavunyelwa yiphi inkathi engavunyelwa inkathi yokuhlawula nayiphi enye futhi nazo kawe ingasheshisa ke nisho kakhuluma inkathi yani yokulindela ukuza kwenkosi imuphi umuntu ongavunyelwa onjani umuntu ongavunyelwa yes qinisile mawami ongabhabhatisiwe yize sesisinike isiyekela kavunyelwa kumele uthole isiyekelo uyazi uthini indaba umuntu ongabhabhatisiwe ingoba nikholelwe intweni ezingafani izoshayisana impilo endlini ongabhabhatisiwe nokholwe kwelimandla konke sinika isiyekelo sesisinika kalula manje kodwa siyaqaphelisa nje banikholwe intweni ezingafani mase kunenkinga omunye uzothi asiye ngala omunye athi asiye ngala ishayana indaba kuye ngokuthi impho namandla imuphi omunye ongavunyelwe khona okulula ke sikwazi umuntu ongavunyelwe njalo okulula nje onjani oseshadile nomuntu hayi mina nihamba kahleke useshade nomunye hayi ngiyamthanda phela ngiyamthanda mina hayi futhi uyena owangishela hayi kahle mntanami uyazikhipha ke ebuKatholikeni manje usuqala nje makwaqala futhi asesho ukushada ngoba ukuqoma nokujola kumele kuye emshadweni kwekholwa alikho ikholo elijola sakudlala eliqoma sakudlala kumele liqome ngenhloso ukuthi lento iyophelela emshadweni manje wena umqoma eshadile ungeke usha manje sekunomkhuba ke kule ngane yazisishelana phi sishelana emafonini zingabuzani nezibongo ezinye azinacala ngoba nathi sayizalela kwichaos yezibongo amen ingane yazazi ukuthi yakambumbe kanti kahlehle yakakhambule nalo baba wayizaliwa akakhambula kuyena wakakhambule kahlehle so kunane chaos yezibongo ngikhuluma ngani awushadi nesihlobo sakho ngane siyixoxela imlando sibeke singaze siqome abantu bakubo zize sibazalele okay niyayazi ke imithetho yebandla very good siningene ezinye izinto bakithi ake ngilinganise ngendlela yokuthandaza ngabona incwadi yomkhuleko ayiqale ngapha suke emaculweni hamba abana nje kusuka kulelo zula kuleli sandulelo leso dlule lapho kusuka lapho nje kubhala ukuthini lapho mntanami usho kakhulu imkhuleko yemihla ngemihla okay asiye ngaleza ngomeni khona lento izoshesha basazi zangoma index awulazi leligama labantu abadala awuqale la nje
awuqale la ungifundela nje yonke lo la insuku umzoma la eduze wami ngifundela kakhulu